Ya bafowethu sanibona. Kungale njalo. Yes. Eish bafowethu ngiza lapha kini namhlanje ngomoya ophansi man. Njengoba sonke sazi ukuthi silahlekelwe umama. Umama okade osephila isikhathi eside nokukhubazeka umama kaMthandeni umfowethu lapha eGcwame lisho umfo waManqele. So bafowethu ngithi kubo bonke abanenhliziyo edabukile, no lehlanga ngehlanga bafowethu, asiqinene edolweni. Yazi ukufa komuntu kuyathandazelwa. Yes, ngisacela ukuthi wonke nje umuntu ozizwe edabukile aqine kakhulu edolweni, niduduzeke bafowethu, kuyatholakala, kuyenzeka. Naye kumfowethu uMthandeni akhale, kulungile akhale vele ukuze kudlule. Khala mfowethu ukuze inhliziyo idele yamukele, ukhale. Ayikho indoda ekushonelwe nomzali, ayikho insizwa ekushonelwe nomzali. Inhliziyo kumele uyinikeze isikhathi sayo sokuthi idele, uyivalele endlini, uhlale phansi ukhala. Uma ushonelwe ngumzali uyakhala, khala nje. Akekho umuntu okumele engakhali, and umuntu uma ekhala ningamthulisi, akhale kakhulu ukuze amukele kudlule. Naye umama alale ngokuthula, nimthandazele ukuthi ahambe kahle. Thandazani sizwe sonke, bantu bonke emhlabeni, uyabona. Ngeke phela sikhale sonke, soduduzwa ubani mase sikhala sonke. Bonke abantu bengicela ukuthi bafowethu uma ngabe kuvuma siyene esifeni, siye siyobhonga emswaneni bafowethu, sizwe sonke simboze nje yife elimnyama. So ngiyabonga kakhulu, ngiyabona abafowethu lapho into encane oJaiva, Khuzani, Ndlamlenze, bonke nje abafowethu, wonke nje umuntu eSouth Africa udlulisa amazwi enduduzo. So mina ngithi angenze le video bafowethu, ngisho ukuthi umfo kaManqele nomndeni wonke abaduduzeke, bonke abantu nje abathintekayo abaduduzeke. Duduzekani bafowethu, ukufa umkhwenyana wemizi yonke, ukufa isivakashi sa wonke umuntu, wonke umuntu akekho umuntu ongeke adlule emhlabeni. So wonke umuntu uzokufa, wonke umuntu uzokhothama, wonke umuntu uzolala kwabandayo, siyohlangana kwelizayo. So uManqele bengifisa mina ukuthi akhale impela nje, akhale ukuzamukele, uyabona. Ayikho lento yokuthi indoda ayikhale, khala impela nje, ukhale ukuze wamukele. So bafowethu ukudlula kukamama emhlabeni bengifisa ukuthi abantu bafunde something, abantu baye kukweyisa, bayeke futhi. Ngithanda ukukhuza, kukhona ipost engiyibonile ethi engakhulumi kahle ngayo mama. Bengithanda ukukhuza ukuthi abafowethu abake babe nobuntu, umuntu nje ahloniphe. Makuwukuthi udlala nami, dlala nami, ungayi kumama. Makuwukuthi udlala nomama kaMthandeni, dlala. Uma udlala noMthandeni, dlala noMthandeni, ungabathinti abanye abangadlali nawe, because ngokwenza lokho uzicelela isiqalekiso, ngoba uNkulunkulu usondelene kakhulu nabantu abadabukile, uyabona. So bafowethu sizwe sonke bengisacela ukuthi mina sikhothame, sikhalise uMthandeni, sibaduduze bonke abantu abalahlekelwe, wonke umuntu nje oshonelwe ngalesikhathi. Bengisacela ukuthi aduduzeke, ngidlulisa lawo mazwi nje ukuthi bonke abantu baduduzeke. Ngithi nje